It's not. It's just a comfort. Okay. Okay, okay, hey, izinja zakho nkotha hoof bulukudu ngena umgulukudu kubi roof book iflow geleza ngayo kwesikole shook move bro suka endleleni yami drive job ngisana ukutebhisa meninka ngisipitha ngiyakhila man shift insizwa amazizwa ngehlinza mjida kosiza nokhwitha ngimile ngiyanizwa nibhibhidla king nje mina la kushintsha ubaleke must drop shit intshizwa la bridge masemi bebe khuluma ngabheka phansi ngise Yeah, you might want to take a look at this, bro. Let's have that one. What the fuck? Baby, Yeah, okay. ngisendlini ngilele indaba. Usendlini njengoba benowafika manje izandla. Oh, uyakhumbula ukuthi ngikusendela amalutho. Yakudala kanjena. Afika uzongishutha. Kanjani wafika umjinsi okushuta kanjani? Hayi bo, ngiyangizela ukuthi lo best Hayi. Majidi. Sure nginkinga. Yini kwenze njani? Izinto izinto nami embona nayo. Hayi. Engathi make best yakhe nje uyazi na. Hey, fuck indaba ama make best man kumele behlukana yikho ne. Asikhonto engifuna ukutshengisa yona. Yeah, so intombazane on Instagram. Sure. Yinhle. Wa, i-Wi-Fi iyabhedana la. ngiyabona Chomi, ngiyabona Chomi. Yinhle. Buka le ngobo le. Yinhle ingubo yayo. Ela umuhle kodwa. Awu kahle bowafika. Ngiyabonga. Yeah. Sure fetsa. Sure dog. Fetsa uthi suitcase. Sure ntwana chamapana. Sure questions. I have the package. Uyakhumbula dini ngikhuluma nefoni ngithi sekuthole Ama notes. bengiqinisile futhi umuntu wami Ngempela. mami ya manje nje sothi ngihlamba amabili amathathu Ah, sishaya. Asiletha. Before. okay bekunya Hey, balon. Hey, boy, still, man, boy. 당신한테 이거 엄청 다야. Sahamba mfethu sambeni sokujezisa lemthandazo. Asambeni. asambeni Zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami awukholana buso wami Ngijibeze iqedwe intombi yami thu yonke. Yo. ilondoloze zuhambe nami ilondoloze zungangishilana Smile. Cut the power. Coffee there. Ah! It's spelling bee. oh corona sis
Khame kancane. Bese ngakhohlela ngoku wena ne-corona. Khome nikusanitize nje. Fast. Awuphinde futhi? Yabona this. Imako afike. Uyithatha le sanitizer yakho? Lena yayibona i-quality straight from Dubai. Ngeke. Imported, yayibona. Oh sure. Jonga, fa. Sis afike indaba ngithela ngomkhamo wena. Sanitizer yakho umkhamo. Uyagula wena. Ungithela ngomkhamo siseka nje. Uyazi washila umabheke ukuthi mina ngihlukane nawe uyabheda. Ibo ngoba longithele ngomkhamo nje. Hayi yona afike uyabheda sibengithi ngisazokusikisa. Ibo manje nozohamba utshela bonke abantu erest engayikhoyo ngijwayele. Uyabheda wena usile ekhanda ngiyakubona. Kodwa lithi number yami futhi. Inkabi ziyethevana, inkabi iyetheveka kwenye inkabi. Inkabi ayikwazi ukuthi ibukele inkabi kazi yadiwa yimvezi. Lapho sikhuluma ngeloyalty. Inkabi ziyasizana. Inkabi mayibona ukuthi inkabi yayo idlisiwe. Inkabi idlisa inyama yengwenya kuphume lonke idliswa. Kabi yachiphisa iyasho ngicela ungichiphise lapho sikhuluma ukuthi inkabi ijona inkabi kabi Inkabi beyinethi sayibheka inkabi nokuthi sawudla inkabi neyintombi sayibheka inkabi bese yese yasivezele ezinye inkabi. Don't subscribe to the channel. Makati dala ngibadlala ngibangena ngokarati babhizi bafika unyawo abasayizwanga nephali ghost now you see me now you don't bathukile mabe ngibone yes ghost bathi ninja I'm a dog susukile was a boy yes ghost now you see me now you don't bathukile mabe ngibone yes ghost bathi ninja I'm a dog susukile was a boy yes ghost